ukuthi idliso leli. Idliso lani manje? Ukuthi udlisile lo. Angasole. Hayibo ubiza bango lo, ubiza ngabango lo, ubiza ngabango lo, ubiza bango lo. Hayibo zokubulala yazi, zokubulala yazi. Yazini thatha intombi yakho uhambe nayo. Yebo manje phela mama uyangilahla phela kusukuqheba kanje futhi hayi sengiright Hamba nawe. Nathi intombi yakho ithathe nihambe Macheza uyafuna ukuhamba naye. Mina. Uyafuna ukuhamba naye. andifuni Uthi akathanda ukuhamba nawe. hayi ndiye Uyakhuka phambi kwathenjiwe. nganthinta angifuni nje kokukubona sonke Understand ngoba ngumzulu. Uthi akathanda ukuhamba nawe nje masa. Sengiqedile ngothenjiwe. Naye Macheza uthi akathanda ukuhamba nawe. right Yes, uthi akathanda ukuhamba nawe. Mama. hayi ngiright hayi Ngikhathazekile nawe. andifuni thatha intombi yakho nithi yebo ithatha uhambe uhlala nayo hamba Ungidisele. right hamba Ngiyanibingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Namhlanje ke sihleli ke naye udadewethu ikhona lento ayizele esizoyithola futhi kungesikhathi esingakanani kusekamanje. So ke asike simlalele nje sithole ukuthi kwenzakalani. Sobala kunjani? Sawa njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila ngami. Ngicela ukwazi kabe nesibongo nala usuka khona nasemakhaya wakho. Igama lami nguthenjiwe kaNxumalo. Ngihlala la kaMashu, ngisuka ekhaya ke Senquthu. Kodwa ngokusuka kwabazali kumama wazohlala la kaMashu. Shutha khulela ngenquthu. Yebo ngikhulela ngakho, ngikhulela la kaMashu. Kamashu. Okay. Ngicela ukwazi ke ngento ekuphushile ukuthi uzubhalela ishow ethi umfunani umuntu wami kwenze njani? Usolani kwenzakalani? But before sizifike lapho ngicela ukwazi ukuthi uhlangane kuphi nomuntu wakho ngamuphi unyaka futhi ubudlelwane benu bephamba kanjani? Mekuthi bujikile bujike emva kwesikhathi singanani nindawonye. Nomuntu wamhlane nini e-high school basenza kuba grade 12 waqala wangishela kulama class aphansi yabo grade 11 grade 12 grade 11 grade 10 yabo ngangamnaka yabo kwathe sisika matric ke ngathi ingimniki isikhathi yabo ingimniki ngoba ayiqalile yabo kungisheni ngamnika isikhathi okay sajola last year 2025 sajola ka matric sithandana ku right yonke into enginakwa sekwaziwa nje nothisha babesebaza yabo ngoba nase roundini abantu abaningi babesebaza hayi sijole okay sibhale nama exam go December ngibhala ama exam December okay ngivakashe ke sihambe semakhaya siphinde sibuye sisolanda ama results besilanda ama results okay ngiphase kakhulu ke bokudlula naye yena mina ngithola isikole engoyeke yena asale ke yabo ngihambe ngevarsity like sithandana okay unyaka wamaqala this year kuthi saqala unyaka siyajola ku right angazi ngabo I think ngabo February March umfana aqala ngishintshele angisamthole efonini asanginike yabo isikhathi samade ngiyasona ekuqaleni okay ngimbuza ukuthi why angangitshela anganginike izizathu esiphathekayo noma ngimbona sihlangane e-restaurant noma epark if mhlambe efuna sibonde siyaphi ubheka ama B&B mhlambe sihlala for 2 hours zonke lezi zinto lezi mengimtshela ukuthi ngicela ukuzomvashela kwakhe la aqashe khona ngisiwasebenza endlini yakhe akafuni ngize umbekela itori and itori zakhe angizizwa kahle manje le nto le ibisingistressa ngoba siqale naye nini ka matric and besithandana ku right yonke into manje ingakho ngibhalela. So what if vele umtholele umuntu and ba right naye akadingi nje ukuthi akayidingi into ezongena phansi kwabo ibahlukanisa uzobusu uyakhetha ukumshiya o uzohlala naye ubuwazi ukuthi ukhona umunye umuntu omusha asathandana naye noma mhlambe ke ubuyelene nomuntu wakho omdala? Manje ngiyamthanda loya and angifuni kube khona into ezohlukanisa. Okay, ama parents ayazi ukuthi nina ninonke? Yeah, bebenakho nje kodwa bengingana into abayinabo bekunosisi wami obeyazi. Okay. Yeah, yazi ukuthi ngina boyfriend yami and ibingenzela yonke into. Ngisho nasesikoleni ubeyazi nje ukuthi unemama lakhe angiphi imali. Ngisho care bese ngasayicela kwabazali ngoba ngiyakuthi yena uzonginika angithengele yonke into. Ngisho attend ama class nje mhlawumbe like siya ama Christmas yabo la wakhokhelwayo
angikhokhele nangitshela ukuthi ngayikhiphe enye imali yena uzongikhiphela yonke into njengoba ngisho ukuthi ngisho nasevarsity ngoba ngifunda every month angifakela imali ayithi NSFAS incane mase yangiedela ke like yokuluka njengogirl phela kufanele ngibe muhle enginike imali kodwa manje sekuyancipha lokho asanginiki imali la angijoyeza yona ukuthi ngiyithole. Uke wazama ukukhuluma nje ngento yokuvela ekhaya okusemthethweni mabantwana nje zonke lezi zinto nike naba nayo ingxoxo enjalo ngaphambili noma cha? Yeah, seke saba nakho yabo like engithembisa izinto eziningi ukuthi nje ufuna sithandane kwethu nje kuze yabo like nje uyangithanda esho nje uzongenzela yonke into ufuna sibe nabantwana like washo nje ukuthi ufuna ukuvela nasekhaya bemazi nje kahle singalokhu sibonana late yabo abazali bengazi ufuna abazi yeah lokho esitshontsha esho nje ukuthi ufuna sihlale ndawonye. Umuntu wakho mina angimazi ngisho yazi so ngicela ungipendela isithombe sakhe ngengaphakathi lakhe angisho ngokubukeka but i-personality yakhe ungamchaza njengomuntu okanjani mhlambe unenhliziyo encane udinwa manje noma unenhliziyo ende noma akanaki nje uyilo muntu onganaki noma uyanaka unothando noma if ekubona uphathekile noma ebona umunye umuntu uphathele kabuhlungu uyazikhathaza ngokuthi lo muntu akagcine right mhlawumbe ngabe unolaka uyathetha mhlawumbe uthanda ukukhuluma kakhulu yakhuluma noma mhlawumbe uvalile umlomo nje izinto ezenzakalayo uyayidlulisa noma ediniwe akabuyisela namagqubu nje awungipendele isithombe sakhe ukuze ngizokwazi uku-understand ukuthi unjani lo muntu lo okhuluma ngaye. Yabo nje into engayisho eqinisweni unenhliziyo enhle uright akakwati akanayo inhliziyo encane uhleze eyihlekele nje uphansi akuthanda nokukhuluma kakhulu noma kuthiwa mhlawumbe khona into ezalini encane ngeke aze ayithathele phezulu uzothi nje ayidlule mama singalokho noma siqabene afuni ukuthi kuphela usuku befuna kube right yonke into nje. So mangase athi ufuna omunye upartner akasho ukuthi uyakulahla wena but ucela omunye upartner. Hayi mina ngokwami nje ngeke ngikwazi ngizomtshela nje ukuthi hayibo bhuti ngeke yini ngoba yonke into right hayibo yonke into right ngabe yini kodwa ngeke ngivume nje mina ngabe ungiqala ngapi kodwa ungiqala ngapi hayibo. Okay ukhona umuntu afike naye ngicela ngathi icela eze kwi live show njengoba unezi number yakhe ngixhumane naye sokwazi ukuthi sixoxe angase ngiyamcela isicelo sivashele kwi live show nomuntu athandana naye. So ukhona umuntu ahamba naye ngicela ukuthi ungineze isikhathi esincane ngikhulumisane nabo boba u2 ngibe sengiyakulanda bese ngiqedile ukwazi ngabo boba u2. So uma ngikhuluma nabo wena ungakafiki imuphi umbuzo ofisayo ukuthi ngikubuzele wona kuyena ukhumbula ukuthi akazi ukuthi ubhalele kwi-show akazi ukuthi uyazi ukuthi ula. So imuphi umbuzo ofisayo ukuthi ngibuze ngale ndlela yokuthi ayikho into ezomfikela emqondweni ukuthi singiyakufaka nawe because yena uhamba nomuntu wakhe. So yini odinga ukuyazi kahle kahle ukuthi why nje ngasanginika isikhathi and why ngafuni ngimvashele la hlala khona emqashweni wakhe ngoba mina ngikhathele ukulokhu ngiyema BNB. Ukhathele ukubuka? Hayibo ngikhathele. Ufuna ukubona endlini yakhe? Hawuleke isihlale sixoxe nje njengasekuqaleni. Okay kulungile ithi ngibalande ngikhulumisane nabo. Ngicela usandizele bani. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo lozothanda. Sake sihleleke nayo ikhaphuki yethu uzichazele kabanzi ukuthi baphila impiloni othandweni labo. So asike sizwe nje ukuthi kuzohamba kanjani. Sanibonani njani? Siyaphila singezwa kuwe. Ngiyaphila nami. Ngicela ngawe dadewethu. Ngicela uzigama nesibongo nala sokhona. Okay sisi, igama lami Amahle wakwaCheezi. Ngisuka e-Eastern Cape. Ngokuhlala ngihlala kwaMashu. wakwaCheezi. Cheezi noma Cheezi. Cheezi. Yes. Abobani boCheezi? oCheezi boJalamba. Jalamba. Yes. Okay, ukhulele khona vele? Khulele Eastern Cape. Ufike nini la? Ufike last year 2025. Okay. Ubani ubhuti? Hayi ubhuti uMasa wakamkhize. Kuphi emakhaya wakho? Emakhaya ami iseShowe. Okay, kodwa ukhulele khona noma ukhulele ngala? Ngikhulele ngala eThekwini.
Okay, ufike ngokuvakasha. Bengifike ngokuzovakasha. Okay. Yebo. Mhlambe ke mande ngazi kabanzi ngawe. Nge-relationship yakho noMachezi. Yes. Ngiyafisa ukwazi ukuthi ekhaya khulele kulona bese njani nje isimo sonke. Khulele phansi kwesandla sababa nomama bebambisene noma mhlawumbe bekumzalo oyedwa noma ubaba noma uma noma bekugogo nomkhulu kodwa into nento obukhala ngayo uthi uyayicela bowuyithola ngalesi sikhathi ufuna ngaso noma mhlawumbe bithiwa linda kuphela inyanga noma ubuzugcina nje ungasayitholanga nje. Hayi impela ngeke ngize ngiqamba manga isikhathi sami ngisakhula mina kwakunzima ngempela kwakunzima cause kuningi ngangikutholi ngangikufisa ukukuthola ngisemncane ngikhule kodwa ngize ngabona ukuthi alright umama uzala insizwa kufanele imele ngendlela zayo ngabona ukuthi hayi awuthi ngisukume ngikhuphula amasokisi ngisangakwenza lokho. Why umention uma kuphela ubaba ubengekho baba mhlawumbe bephila impilo yakhe kwenye indawo nomunye umuntu noma besashona. Oh, okay. Yebo. Okay. Empilweni yakho besinjani simikhaya ukhula? Khule kanjani? Ekhaya ngikhuliswe nguma notata. Okay. Ayibeku right nje. Bebambisene. Bebambisene nje. Bashadile. Angifuni into nje bebenika yonke into right. Okay. Into nento obuyidinga uyicela kubazali uyithole ngaleso sikhathi. Ngaleso sikhathi ngisicela. Oh, okay. So, wahlangana ke noBhuti. Ekuhlanganeni kwakho naye bekhona umuntu obothanana naye ngaphambilini noma ubengeke uhlalele wedwa wayithi ukuhlangana naye nasenangena ku-relationship behamba kanjani? Ngithe ngihlangana noMasa bengenayo umuntu engithandana naye. Bengindodwa nje bese ngidibana naye ke saqala ukuthandana. Bamazi ekhaya lakho la uzalwa khona? Siblings? Ayi abamazi abazali waziwa ngusisi wami omdala uyazi nje uba ngithandana noMasa yonke into right. Futhi akanankinga nalokho? Nje? Akanankinga nalokho akakhulumisi kakhulu? Hayi akanayo inkinga. Alright. Sebahlangana ubuso nobuso boNomasa? Bake bahlangane nje. Badibane bathetha. Masa ngicela ukwazi la. Yebo. The time kade uqala ukuhlangana nomuntu wakho. Yes. Ubunomuntu noma cha? Benganawo umuntu. Okay. So Ngendlela azingaye noAmahle. Benganawo umuntu. Kodwa ufuna ukhipha amafayela. Hey! Kwenzakalani? Ke ngasuke ngamthanda uAmahle ngiqala ukumbona. Ngasuke ngaba naleyo nto nje ukuthi no awuthi ngi-express ama feelings mhlambe khona okusangenzeka ngempela kwenzeka ngempela. Emndenini wakho la uzalwa khona noma uBhuti nosisi bamazi nini? Awu besaziwa abafowethu nje phela. Bebemamukela kanjani? Bemamukela nje ngendlela eright ukuthi angafika noma inini afika ahlale akhululeke endlini. Okay. Yes, njengomakoti. Oh, njengomakoti. Oh, nenhloso ezinhle. Eziningi inhloso man. Okay. Mana-ke. Njengoba uney'nhloso ezinhle kangaka asihlebe ne? Sikhuluma about kuphela. Ayikho omunye umuntu. Alright. The time kade wamfica evaliwe noma bewuqala wena? Impela umina oqala. Oh, okay. Yes. Iy'mfanelo zasekhaya lakhe wazihambisa noma bowungakafiki mhlawumbe amandla bengakahlangani and uzimisele kodwa ukuthi uma ngase kuthiwa kuyenzeka amandla ahlangane uhambise iy'mfanelo zokukhokha. Iy'mfanelo impela. Yes, iy'mfanelo impela bezingakohlangani kodwa beziyela ngakhona cause nami ngisapintshekile ngasephaketheni kodwa uzimisele. Ngiyimisela impela. Okay. Ngiyanqamba mama cause umina umuntu oqala and lokho kusho okukhulu futhi. Okay. Yes. Mana-ke mangase uthola ukuthi usulanyiwe indlela thizeni nje awutshelwanga vele ngeke uzutshelwe lonto kodwa uthola ukuthi uyazibambela
ngelinye ilanga uyokhetha ukuhlala wenze indlela thizeni ukuthi abahlukane noma uyoshiya phansi ube nokuthi mina ngiyinsizwa mina ngiyeza umuntu ozothanda mina ngiyinsizwa yakwethu and then uphinde utshele le ansizwa le ukuthi nayo ngiyithanda futhi mina ngizingeni lezo. Impela ngakhetha ukuhamba nosisi. Ungahlala naye noma kuthiwa unomunye umuntu. Angisho ukuthi noma kuthiwa unomunye umuntu. Yes. If uyambamba nje. Hayi impela ngaba nzima ukuthi ngihlale naye, angaba nzima. Ungamshiya yini? Hayi ngeke. Angithandi ukubangiswa la engibhizi khona. Oh, okay. That right. Mase kwenzeka uthola ukuthi umasa unomuntu. Akunandaba noma uyificile wakufihlela ngaye noma umuntu okujoyinile nje ozemva kwakho kodwa umazi uyazibambela nje ngokwakho mhlawumbe kade uyibhekela ndlela thizeni wasuwayithola ukuthi okay shuthi khona umuntu abhizi naye uyohlala sewuneshow ukuthi unomunye umuntu uhlale ngokwazi ukuthi okay fine bayathandana nabo le angeni kwi relationship yabo nami ngiyazi ukuthi ngithanda so angiyindawo or uyomshiya ngesimanga sokuthi awufuni into ezokubangisa kuyena. Hayi nasisi ndingahlala. Ungahlala wazi ukuthi unomuntu wakhe. Ndingahlala kodwa angasusa lo muntu wakhe secaleni. Okay. Phela mina naye sisisuka kude kabi bave ngimshiye nje kanjalo. Hayi ngeke ngikwazi shame ngeke. Yo, ngiyezwa ngine surprise yeni about 2. Ngicela ngiphakameni ngifesa ngala ukuthi uzokwazi ukuyilanda ngisondeze ngibeke la kuthina bese siyaqhubeka nendaba yethu. Right. Ngicela sisondezele igift yethu. Ziyakhala manje. Ngicela sisondezele igift yethu ubeke nje la eduze kwethu khona soqhubeka nengxoxo. Ngicela sinijikeni udadewethu ngicela ahlale le umfowethu ngicela ahlale ngala. Usa right? Ubona namhla? Ngiyabona nje. Wenzala? Mina islim mana. Masa, right? Ngiright. Wafaka angeke le ndaba angeke angeni la. Ngibuza ukuthi nje uright na? Right. Ubani dadewethu lo oshoyina manje? Hayibo. Impela ngiyamazi uthenjiwe phela lo. Uyini naye lo bawuthu? Nihlanganisa ini? Yo, sasijola impela. Oh nani? Sasijola. Akuyona ukuthi into yamanje. Into yamanje. Okay. Yakubona kade ngisakhuluma nawe noMachezi ukuthi uthe wena kumina uMachezi wazi ukuthi the time kade nihlangana bekungenamuntu. Uthe wena wazi kanjalo. Yebo. Engasidwelanga kulo ndaba leyo. So now ungibhalelile. Isho ethi umfunani umuntu wami. Ngoba ubena understand ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho naye. Ubebona ngathi ukhona lento esubhizi ngayo kakhulu awusamnakwa naye because uke wa mention lokho ukuthi awusathandi akuvakashele endlini yakho. Usulokhu uhlezi ukhuluma ngokubhuka, ngisengiyabhuka, mihla nezolo, awusathandi ukuthi eze endlini yakho. So zonke lezi zinto lezi ngicabanga ukuthi une right yokuzazi njengomuntu wakho. So ma ungitshela mina ukuthi uthi wow uthandana naye, understand ukuthi why engasuka abhalele ishow ethi umfana umuntu wami nge-ex yakhe. Phela mami. Ngicela ukuphinde ngibuze yena. Uyathandana Masana Macala? Ngiyathandana. Pho yini Masaya idala ukuthi uthi wow uthandana naye awusathandana naye manje? Impela bese siside isikhathi ngingambonanga uthenjiwe. Ngagcina ngo-April. Njengoba uJune manje shuthi uMay uphele wonke. Yeah, besixoxa nje sihambile efonini. Yini le bethu ubelokhu isima wavula lokhu ehambe ucheck-a. Lethu uyasebenza nje asithole isikhathi. Masawuma usenjani manje? Uma use-right manje. Uright ne? So yini bedala ukuthi ungabuyeli kumuntu wakho ukutshela ukuthi usu-right usungambona? Ukuthi usubhizi naye.
Bekukuningi kade ngibhizi nakho umanga la. Nala kade ngishiftele khona indawo entsha le kade ngiyitholile sengibona. Ngiyabonga mangikhumbuza ngendawo entsha. Sengisuke ngathola omunye umuntu nje ebengibona kahle ukuthi singaphilisana impela naye yabo. Since uThenjiwe busy eresi kanje. Because very ngisabhizi noThenjiwe nje sisafunda sasithe ukuqhelelana vele. Yeah. So yini edala ukuthi ungene kwi-relationship entsha noMatshezi ushiye umuntu wakho? If bewungasekho happy ngaye, why ungamchazelanga ukuthi angisekho happy ngezizathu sa-1 no 2 no 3, ngicela ulungise la. Imali Thenjiwe impela vele usuzubhalela ulo omjolosho nje indaba vele ungalo. Hawu. Phela wena ungasamfoneli bese ngicela ukuthi ungiblokile. Hawu. Athi ungasafuni ngizokubona ngisho endlini yakho. Cabanga le mali lo obhukha ngayo. Hawu Nawe Thenjiwe. nayi. Ungasho ngathi ngizokubona endlini yakho. Mina Thenjiwe phela ngenza iphutha lokuthi ngingakutshela ukuthi sengishintshe indawo yokulo because nawe uyazazi izimade ngibhekene nazo zabazali. Uyazi nawe ukuthi nje sifunani manje la angazi. Hawu ingakho ngifonele labo ucebe ngisize ukuthi ngithole ukuthi why ungisungiziba. Alright Thenjiwe. Awusanginiki phela isikhathi sakho. Hayibo, Amashi. kwenzakalani? Kwenzakalani ngichazela? Kubani? Kubani? Kusakhulumeki vele uba yena lo. Kubani? Ex yami. I-ex yakho. Hayibo, ngingizwile ngathi i-ex. Ex yakhe. Cha phela nawe Thenjiwe. Ungasho ukuthi Thenjiwe. Hlala odabeni. Amashi. Angazi ngiyakuthanda. Oh, mina ngislima mina. Ngithanda kodwa ngubani? Ngislima yini mina? Mina ngiyini yakho? Sorry Puti, ngiyini yakho mina cela ungitshele ngiyini yakho? Ungasho ukuthi ngiyini yakho mina? Thenjiwe. Ngiyini yakho? Futhi yazi akujwayele yini ukuthi angibize ngegama? Ngiyaxhala namhlanje. Ubiza ngubani? Thenjiwe. Utshela kuza ngubani? Uthi mama noma baby. Okay, why ungathi mama no baby? Lokho ukuthi Thenjiwe ngiqala namhlanje. Khona uAmahle la eceleni kwami. Yena amahle uyini la ngoba mina ngithi angimazi. Uqala ngisho ukumbona. Baby. Sami. Hayibo, unawo uthi sona sakuthi uyakuthi Yes, ngoba indoda yami phela leso. Indoda yakho? Indoda yami. Uyazela ukuthi Indoda yami. Usukaphi nayo sisi? Kude la suka. Hayibo, mina ngiqala manje. Ngumzulu mina ngizogcoba do. Ngenguku. Hayibo sisi. Indoda yami. Ngendoda yami. Hayibo, ngibambeni. Ngicela ungitshela ubalo. Ngithe ubalo. Thenjiwe. Ubalo. Indoda yakhe sikho sokubuza. Ubalo. Thenjiwe usukushele umoya akwazi ukuzehlisa. Ubani lo? Ucela ukukhuluma nawe uzehlisa. Awukhuluma ushesheke la. Kuyaphuthuma ubalo. Umuntu wami omusha. Mina lo ngamazi. Oh wow. Anganilokho kade ufuna ukwazi ngoba ubhalela umjolosho wena ukuthi ngizokukhiphela amaqiniso ukuthi sengithola umuntu omusha ne. Ngoba manje ayisekho into esizolunga. Hawe ma, ungalanda isigogwane. Hayibo. Isigogwane. Ushiye mina. Ding futhi isigogwane sisi. Ngithole nesigogwane. Ngoba njani? Cause sona siyangineza isikhathi sami. Asilokho esingifuna imali sebhalele. Hayibo isigogwane abafethu. Isono sami sokuthi ngiyafuna. Isikhathi sokuthi imali ethile yazi ngifuna ukuyoluka. Matshezi Ngicela imali wangijwayeza. Ngineza ngesikhathi sami. Ucela imali. Ngineza ngesikhathi sami. Angazi mina ngikusuke. Uyaneza imali ongicela angicela. Wena owakhe Kuvela suka kunikeze ne? Angazi Mina mina ngiyathola ngiyathola. Oh okay. Isikhathi sakhe ngiyasithola. Oh mina esami ungasitholi. Ubungasitholi esami. Bengingasitholi. Kanjani? Ubuse rest mina ngikuphi Umuntu ngishiyephi. ufuna ungibona bengasukile rest ngizokubona. Ubungasuka okunalokho ubuvela ungibhalela ukuthi ufuna imali zokuluka wala. Mina Uthi uMatshezi uyamnikeza imali engakaze uzayicela. Yes. So lo icelayo usefela ukuthi uyayicela imali? Ufela lokho? uhlala vele Uhlala kwaMashu Mashezi. now. Nami ngihlala naye. Oh yingakho ungafuni ngizombona ukipitile awusemncane sisi. Hayibo, angikhipita ngiyindoda yami.
Ngiyigadile nje. Uyazi ukuthi ngisuka naye lo muntu lo. Angihlangani bani sukaphi? Kwathini yindoda yami. Cha into mele uyazi uba yindoda yami. Sikhuluma isiZulu la sithethe ntombi. Ukhuluma isiZulu angisizwa mina udindindindindi ini. Yes, uzomela uyazi-ke namhlanje uba yeyami le. Yeyami le. Hawe ma Yeah, indoda yami le. Manike-ke. Mamela, ungithela indoda yami. Ungithela indoda yami. Indeyo konje. Indoda yami. Wayithatha ntombi. Yami sisuka kude kabi nje manje ngithathe suka kude. Usuke nini naye? Awuhlangani basukaphi kwathini? Yindoda yami. Amahle. Into mele uyazi nje. Wena uhambe ufocus esikoleni. Ufunani ngikunikeze. Wayembiza ngoAmahle. Wayungibiza ngoAmahle ma Nkosi yami yoko. Nangu nje Amahle bafo. Ey. Wayembiza ngegama lomuntu. Wayungibiza ngoAmahle. Yazi ngibukanisa nabo. Okay masa, if bewungasamthandi ukuthi nje awumtsheli ngani noma mhlawumbe okay ngiyana sinande ukuthi mhlawumbe nokuthi kwaZulu into bayaliwa kufanele lokho hlehle kancane bungahlehli ngane kancane ke nokuthi awukwazi ukuphilisa igaba lokuthi uthi uyamala kunokuthi ungabuya nomunye umuntu ekubeni yena usazi ukuthi usathandana naye. UThenjiwe bengisazomtshela ukuthi mina okay ngikhathele, masa uThenjiwe uke wambamba nomunye umuntu angazi impela. Kuthiwa wayemenza kabuhlungu kanje. Cha mina ngikhalela isikhathi qha. Isikhathi sokuthi abe nami nje eduze kwami. Angisho wena ubuhlazo ukubukha awufuni ukuthi aye endlini yakho. Ey. Angisho bungafuni nje ngesimanga sokuthi usuhlala noMachase. Uthule manje. Why bangamtshela iqiniso lonke? Why bangamtshela iqiniso lonke ke before kwenzeka okunye? Bengisazomtshela impela mama. Bengisazomtshela. Besizoza isikhathi bese yela ngakhona impela ukuthi yazini ngimbhalele imessage because bese ngishintshe nenamba. Okay. Ngiyacabanga ukuthi bese ngasangithola impela. Okay. Bese ngishintshe nenamba bekazombhalela nje kule namba yami entsha ukuthi okay. Ngihlala beke ngimtshela indawo yokuhlala ngomtshela ukuthi nje ayi cela ukuthi siqhelelane because manje ngiyabona ukuthi hayi isikhathi sesiside singekho ndawonye. Okay ke yini le dala ukuthi umlaxazi ngalendlela ukuthi uzothola umunye umuntu yena usazothola isikhathi sokumbhalela ngenamba yakhe entsha. Wenzeni le engaka ukuze wena uzomshiya kabuhlungu kangaka uzoqala enye relationship nomunye umuntu? Nami mama angisho ukuthi relationship yakho yini? Ngicabanga ngumfana yabo njengoba ngisuke ngihleli nje endlini yena efunda nje ngazi ukuthi uyafunda ngenzeka ukuthi yena wenze ezinye izinto lapha. Okay. The time kade uqala ukulala noMlisa waqala ngobani? Ngayi. Okay ke wayihambisa imfanelo zakho? Angihambisanga. Uyoqala olunye utakataku le ngaphezulu awukaqedi la. Ayambisana amaphondo. Awukaqedi la. Bafo usazozala nawe usazoba nengane yentombazane uyojabula yini abafana bebedlala ngengane yakhe yentombazane bengakukhokheli lutho njengomnumzane njengobaba wengane usuyambona umuntu usuyoqala irelationship le nomunye umuntu uyojabula yini? Mama wazayibeka kabi. No ngiyabuza umbuzo ngisho ukuthi ngiyakufisela but nawe usazozala ngane yentombazane usazoba nentombazane uyothokoza na bedlala ngayo uthi uyayibona ingane yakho ayikho into ongayenzeli yona kodwa uyayibona iyazaca fanga ngabe yakhuluphala uyenzela yonke nje njengobaba wayo but thola usiyashayeka lapha kuma relationships uyojabula yini wena? Hayi impela ngeke ngithokoze. Okay fine mangaze uthokoze ke why ungenzi kahle ngala hambisa imfanelo zakubo manje usamthanda ke uzothola inkomo zakho ufuna inkomo engakho udlisiwe wena awuyiboni okay ngidlisiwe ufuna inkomo engakho ngikunikeze udlisile leli ponto uyamshiya hayi bosisi benza abantu ngempondo ngiyamshiya impela okay wenzeni ngedala ukuthi uzumshiya wenzeni ngimshiya impela ke ngoba wenzeni baby masa udlisiwe lo wenzeni uzongasamfuni isikhathi ungcono udlise intombi yakho ungcono manje intombi yakho ngivule ifoni yami manje sitshengisa ama-chat nawe hamba uyodlisa wakho amadoda ngamsendela ngazi malini hamba niyodlisa amanye amadoda ukhalela imali imali and akekho ngikhalela imali futhi egcineni uvela ngabe eduze kwami usuke le. Okay man nawe ku relationship vele akufanele umondle ngoba anishadile kodwa ufisa ukuthi azozokuvashela uthi akanuke kanjani ezokuvashela fanele uyikhwapha kanti wena wayengaboni ukuthi intombi yakho le vele la kanjani fanele umthengele ama cosmetics ukuze azonuka kahle meze ubona wena akeze kumina enuka impela sambe siya drobheni masa sithengisana sibone ngeke
Ngelinye ilanga phela usho ukuthi wena uyomtshela ukuthi akagcobe i-roll-on yakho yabantu besilisa egcobene umuntu Because wesifazane. mina ngiyangithanda ukuthi uThenjiwe abeduze kwami. Yazi sisafunda kwakumnandi. Yazi mase mangase wena ungitshela ukuthi wambamba enendoda uThenjiwe. Ngabe ngiya-understand ukuthi wambamba enendoda therefore awusamfuni. Kodwa uzomshiyela ukuthi uhleze ecela imali. No, phela nanokuthi yabo nginolaka, ulaka lolo lenza lento le ukuthi Sukela nini uba nolaka? Awubona ukuthi idliso leli? idliso lani Awubona manje. ukuthi udlisile lo. Angasole. Hayibo ubiza bango lo, ubiza ngabango lo, ubiza ngabango lo, ubiza abango lo. Hayibo zokubulala yazi, zokubulala yazi. Yazini thatha intombi yakho uhambe nayo. Yebo manje phela mama uyangilahla phela usungiqheba kanje futhi Hayi sengi-right. mama Mamela sisidenge sakho ansiso intombi uyazi. Hamba noyichule. Yini yona lo? Hayibo. Intoni qala intoni? Cela sihambe sokhuluma la. Hayi. Cela sisukume mama. Hayi khuluma nabantu ngubani Wema-chess usamthemba yena ungasamenza kanje kumuntu wakhe. Hayi Awubona ukuthi ngelinye ilanga Hawu. ukwenza wena lokho akwenzayo kuThenjiwe komunye umuntu. Ma ngiqala ukuvula umlomo wami kuwena Safuni ngakuthembisa wena angisafuni jivo sephuma ku andifuni Wema-chess oqala nje wathi kuwena kanamuntu nanga umuntu waqhamuka namhlanje. Usamthemba sokuphula angisamfuni nje Oh, so right angisamfuni ayi ndi-right Masa uyamuzwa uMa-chess uthini? hayi ngiyamazi ngizodibana naye. Oh uyamazi uTofozo waphi? Yeah. Okay uThenjiwe uthini ngaye? awuThenjiwe akaphindele eresi yakhe. Uyamshiya? Ngiyamshiya impela. Mshiyela ba? Ngimshiyela abanye abafowethu lapha. Okay imfanelo kufanele uhambise kubo? Ayi impela ngizothatha isikhathi sami nami ukuthi ngihambise cause Idliso lonke leli khulumayo. Hey. Ngiyabona nje ngithatha isikhathi sami. Idliso leli. Kodwa ekugcineni zizogcina ihambile. Ubona but uyoyisola, uyomkhumbula lo Thenjiwe lo Thenjiwe uzomkhumbula yazi. Angeke Uzomkhumbula. Okay, Masa. Masa. angisafuni nje ungangithinti Masa sakufuni uMa-chess kumanje akakuzwile kodwa asikho lapho ngisekuthenini mina fine ngizama ukulungisa lokho ukuthi angene. Okay angilwi ngithi mina kuwena kulungile uthe usazothatha isikhathi sakho ngithi mina kuwena angikuphoqi mina ukuthi uthandane noThenjiwe noma ungasayimisele ngayo kulungile but iy'mfanelo zakubo zihambise angingalindwa wena ayisho uthe umshiyela abanye abantu abazi bamthole kodwa wena usuyihambisile iy'mfanelo zakubo ngithi uthe wena okokuqala Yebo. ukwaqala ngaye kulungile-ke hambisa iy'mfanelo zakubo usungamshiyela-ke lo muntu umshiyelene fine mekuthi wena ozingeni-ke awusafuni uqhubeka naye kodwa hambisa iy'mfanelo zakubo ngendlela e-right usungamshiyayo. Alright ngicela ukwenza nje kuzoba yabo njengoba ungitshela kuzoba njalo. Okay into yanini leyo? Siwinyanga esingakho manje siwinyanga ya June yes6. Yes. Cela uhalf onyaka. Cela anginikeze le month plus nalesi yakuyona uJuly, August, noSeptember. July, August, September. October yonke into izobe isi-right. Izobe isi-right. Yes. Ayisho yakhumbula ukuthi le nkulumo lesi ikhuluma iqoshiwe la. Yes. Uyakhuluma ukuthi siyokwazi ukukukhumbuza ngalela langa lela. Hayi akikho inkinga. And phela u-October awukude. Awukude Into la nje mawuvula isicaba nje nanku la. Ingakho ngithi u-October cause Uzobe usuhlanganisile. khona izinto ezobe ziloziza ngo-October. Okay. Aware ukuthi leyo video leyo kwasha u-October siphume kudala. Ne? Yebo. So mekwenzeka abazali bakaThenjiwe bayibone le video le. Yebo. Kofanele kube ukuthi usujimile usulungisile angisho. Kunjalo impela. Ungaqhubeka-ke nomuntu wakho ngicela uthatha umuntu wakho umgodle ngesandla uhambe naye ukuthi uthe akasakufuni mina ngizingeni ngicela ukuthi uthathe umuntu wakho angisakufuni right awungangithinti uyahamba naye ngiyeke ndimfuni lo uyahamba naye wena uyavuma ukuhamba naye angimfuni mina lo awusamfuni andimfuni nje okay uma ungafuni ngicela ubuye uzohlala phansi hayibo izothini into Hayi anginankinga futhi. hayi bhuti ngicela komlanda ngeke hayibo. hayi ngiyeke ndifuni nje Mina lo phela hamba nawe intombi yakho ithathe nihambe Ma-chess uyafuna ukuhamba naye uyafuna ukuhamba naye uthe akathanda ukuhamba naye hayi ndiye uyaguqa phambi kwaThenjiwe angifuni nje kokukubona Understand ngoba
Uthe akathanda ukuhamba nawe nje masa. Sengiqedile ngothenjiwe. Naye amachezi uthi akathanda ukuhamba nawe. Right ngibona. Yes, uthi akathanda ukuhamba nawe. Hayi, right hayi. Andifuni thatha intombi yakho nithi yebo, yithatha uhambe ehlala nayo. Ungidisele. Right. Hamba. Uthi akasathanda ukuhamba nawe. Cela sihambe sokhuluma. Hayi, ngikhuluma nabantu. Masa ngicela uphume wedwa. Ngoba uthe akathanda ukuhamba nawe. Akahambe nalindisa lakhe. Ngeke ngikwazi. Ngeke phela ngeke sihlale kuze kusemnyango la. Uthe cela uphume wedwa uzosala yena ngoba uthe akathanda ukuhamba nawe. Kodwa baby. Hayi. Bese ngilahlo wena. Biza ubaby ngaba. Bese ngilahlo Yebo wena. ubaby wakho. Hayi bese ngilahlo wena uthi Uthe akathanda ukuhamba nawe Bona masa. zezinye njengoba ukwazi uhamba. Ungidisela Usukela endlini uhambe uyothanda abanye amantombazana. Hamba futhi. Hamba naye. Hamba khona futhi amanye. Masa ngicela uphume Ufike wedwa. nobala ngoba ufike naye uzosala nobala. Hayi uhlanganaphi? Thatha indoda yakho nithi. Uhambe naye. Nayithinti wena. Uthenjiwe manje. Uqalelani eyakho. Hamba naye izukiphi naye le. asambe. Uthe akathanda ukuhamba Uzohlala nawe. phi hamba. Uthe akathanda ukuhamba nawe. Ngicela uphume wedwa uma ufuna ukuphuma. Umlandele sisi. Ufike naye. Hamba indoda yakho ubuyithethele yiya kuyo. Ufike nobala. Hamba nendoda yakho. Oh, usuthi akaphume naye manje. Makahambe nayo. Hayi, Ngiyabala. Ushilo nje kade khuluma la manje ukuthi akasayimisela. Ufike naye. Hayi sendiyampha ngene. Nginifikele. Yabonakala nje ukuba indoda yakhe If uyakufonela uMasawu usazophendula ikho. Lutho angiboni. Usafisa ukuba naye? Sengikhululekile ngoba useshiya. Usafisa ukuba noMasa? Hayi, Uso right? sendi right. Mbuka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi kuphethe ngani akekho-ke umuntu ovumile ukuhamba nomasa kahle kahle bese uhamba nama-chairs kodwa ama-chairs uthe nje cha akazingeni yena manje so I hope niyafunda lapha emakhaya ukuthi amanga awahlangani ne-relationship osuke uzimisele ngayo uma ubona usuzimisele ngomuntu uyamthanda ngempela asikudingisa ukuthi ufake awadingeki nje amanga nje angazi waflashe makufanele ukuthi waflashe uwabekele ngaphandle kwegate ungafaki la uthi uzimisele khona ngekusasa elihle kusasa kuleyo relationship leyo ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngithanda kakhulu bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy.